Umoya uqala esweni uyenhlizweni uyaheleza usemoyeni wona imbangela wedumu namathamba omileyo emathuneni. Imbewu yokoma isiyathola imfudumalo kanye nekhaya enhlizweni zabaningi bangaki abathwele umhlaba ngesifuba ngenxa yezimpi zemindeni. Nginibingelele ababukela emakhaya, igama lami uSimnikwe Imbongi and welcome to uhlelo lakho liyintandokazi. Uyazi mase sila sizodila ngama testimony, sizodila ngeqiniso. Kodwa mkhulu ngicela ubingelele abantu bakho. Awu thokozani bakwethu. Hey, lensizwa le niyayizwela kodwa ukuthi uculwayo eliushayayo ukuthi lihamba lize liyothinta esikhonkosini. Hey bakwethu, yazi yamnandi into yezingane. Funa nincome phela menihleli lapho bakwethu. Nikhumbule ukuthi ngazo sonke isikhathi mesenza lento lesi suke singenzeli ukuthi mhlawumbe nakhona siyancebelekela kuphela. Sifuna ukubuyisa ithemba kulaba abakholela ukuthi ubunyanga abusekho. Ngicela ke ukuthi ngiyingenisa. Mina ngumcebo umfana kagogo uMapholo uMashiya Mahle fuze fulela. Sengisho nina noNyusa amaqadi. Nina nafaka umunye ninqeni navuka nakhwifa ilanga. Sengisho nina amanye amadoda ibiyela ngamahlahla nina nibiyela ngeenkomo. Awu madoda. Bese mbona kusalukazi sami sathi ke unompunyumphunywana uphunyuka bemphethe. Ukungafavuke njengedanga bala. Wathiwa wahosha. Yahosha imamba. Hayi mfethu. Lawa ngena kamnandi. Ngiyakutshela wena mfethu, ngiyakutshela. Yazi mkhulu ngithanda njalo ukuthi isikhathi esiningi awukhohlwa ukuthi isalukazi sakho usimenshini. Njengomuntu usukachaza ngaphambilini ukuthi uyigedla. Yeah. Futhi wandluliselwa isikhwama ngithi kusho kanjalo. Yeah. Mawusamkela lesikhwama ithini process? Ngaba ikhona mhlawumbe ritual eyenziwayo noma mhlawumbe kuvele nje ukuthi hayi ngoba naku usunalo ulwazi lemithi usungaqhubeka ulapha abantu. Mfethu uyabona esikhathini esiningi umushiyelwa into awutshelwa. Okay. Esikhathini esiningi awutshelwa kuthiwa nasi isikhwama. It's either uyasithola ngephupho. Okay. Ingakho abanye begcina sebehamba beyothwasa ngoba uthola ukuthi ulwazi abanalo esikhathini esiningi sokuthi basinakekele leso sikhwama o baqhubekele phambili ngaso leso sikhwama. So mina wena mfowethu into eyenzeka kwaba ukuthi isalukazi sangiqala ngisamncane. Futhi nakhona singiqala emakhambini amahle mfethu ukugeza abantu, ukususa inkinga, ukuqinisa abantu, yabo zonke lezo zinto. Sangitshengisa ukuthi uthaka kanjani, uthaye kanjani, uthaye kanjani ufuna ukukhipha isichitho. Uthaka kanjani, uthaka kanjani, uthaka kanjani ufuna ukuthi uthole into yenhlahla. Uthaka kanjani, uthaka kanjani, uthaka kanjani uma ufuna ukuthi uqine abantu bangakwazi ukungena kalula ngokuthi bakuthakathe noma mhlawumbe unezitho ezifuna ukuthi zikubulale o mhlawumbe khona umuntu okufuna ngesibhamu. Izinto engisho nakhona mfethu mengithi ngiyamqinisa umuntu wesibhamu. Angisho mfethu ukuthi umuntu wesibhamu akakwazi ukudubula. Okay. Kodwa uma ephethe isibhamu into yokugcina angayicabanga. Into yokugcina mengayicabanga na ngoba uba nalokuqhaqhazela novalo amandla ukuthi asithathe isibhamu. Amandla ukuthi yena asithathe isibhamu awabi khona. Okay. Shuthi nje uba naloku kusaba nje mfethu ukuthi lento engizobe ngiyenza la ngizobe ngona into serious. Usuke lapho ke mfethu ke usuke uthake izilwane ezinzima yabo njengebhubesi. Ibhubesi mfethu ngiyalifaka kulezi lwane zokuthaka, ngifaka indlondlo mfethu, ngifaka uspemu mfethu. Bayazi ke mfethu abantu abalapha mengikhuluma ngalezi ngifaka izinsizi zokugcaba, ngifaka izinsizi zesibhamu. Uzuthi zakhiwa kanjani izinsizi zesibhamu? Uthatha inhlamvu uyigrinde. Inhlamvu la ngaphambili uyigrinde. Yabo uyigrinda ngithi uyazi ukuthi imihlukanisa insimbi ihlanganisa nensimbi igcina isikhipha ikhipha into engathi uyipowder kanje. So low powder lo uyawuthatha uhlanganise nezinsizi zokugcaba. Yabona manje kuthiwa ngibala zonke izinto engiyisebenzisayo ukuthi ngicaba abantu abantu bangadlala ngabantu mfethu kodwa phela ko ngizobe ngibanikeza irecipe. Engazi kahle mfethu ukuthi ujamla juqu ngoba even lo muthi uyakwazi ukufaka kwibhande. Uma uyinsizwa nje yangempela ngoba futhi nakhona funa ukufake nezinye izinsizi mfowethu uzokuthi umusha umuntu lezo izinsizi ke zazihambiselana nani esikhathini esiningi nesihlungu. Isihlungu senyoka yabo nje iBlack Mamba uthola izihlungu zeBlack Mamba uthi umuntu umshanga esibhakela nje mfowethu umbone evuvuka la same time. Into emele yenzeke ke lapho kumele kube uwena ke futhi omgcoba ngoba uma ulifakele le band ufuna uqala uyikhothele lezi zihlungu ezila. Ukuze sizokwazi ukuthi isebenze nawo zihlezi zikhona ufuna uqala ukhothe wena kuqala
khothi kuqala bese emva lokho ezinye zizongena la ebhandeni kanye kanye ney'nsizi zakhona nalezi yamafutha ey'lwane lawo osuke uthake ngawo yabo mase kubalela mfethu ungabona ukuthi kahle kahle lento yokulapha mfethu ijule kangakanani. So mina mfethu isikhwama njengoba ungibuze ngesikhwama, isikhwama ngashiyelwa ngokuthi mfethu ngithunywe kuthiwa enza ukuthi wenza ukuthi bese-ke kwaba ukuthi ngelinye ilanga ugogo wangitshela wathi wena ungathi uzofana nomkhulu wakho uthanda imithi izinto engishoyo mengilandela-ke i-background namkhulu umkhulu naye bewumuntu olapha bewumuntu futhi nakhona oyikhuthazayo ngabantu ewushaya umuthi mfowethu umkhulu yabo eyigedla naye. So ugogo beliyo esho kanjalo athi ambulanda lapha iy'khwama zamkhulu wakho ungihlanganisele u-A no-B no-C engifundisile ngoba ugogo bengakuthanda ukuthinta imithi kakhulukazi ngoba phela uyabazi abantu abanomoya abaney'thunywa zasemanzini futhi kakhulukazi banokuyithandela iy'washo. So so mezofuna ukusiza umuntu ngamakhambi benokungithuma athi ngihambe ngiyohlanganisa ngenze kanje lapho mfowethu ngizibone nami senguwudokotela sengicami mfethu umuntu mefikile athi hey ngasizakala yazi kujabule mina kuqala ngoba ngiyazi ukuthi kwakuyimina engangiyithakile lento kodwa under i-supervision yesalukazi mfowethu yayizinto engishoyo. So amandla ami nanamhlanje njengoba ngisasho ukuthi mina ngisho noma ngakhula kangakanani ngokulapha angisoze ngaba ngaphezu kwagogo ingakho ngiyohlezi ngumcebo umfana kagogo ngenxa yokuthini mfethu ngenxa yokuthi lokho engikwenzayo okunye kwako mfethu ngafundiswe isalukazi. So ukungi-honorisha angisoze ngayibeka ngaphezulu ngile ngiyibiza ngodokotela ngile ngiyibiza ngoprofessor angingeni leyo nto leyo ngoba lezo zinto lezi yinto zabantu abangale western life. Thina zama-Africans mfethu besinikezwa amagama yayizinto engishoyo yabo mengithi umcebo umfana umkhulu mina ngifika eqala ukungibona wangithatha wangibhekisa phezulu wathi hawu umfana sekhaya wanginika igama lasekhaya kodwa elingekho kwi-ID. So mengibuka ukuthi yazi leli gama elithi mfana ngaze ngalisebenzisa othi ngiye ngilithathe ngithi umcebo umfana kagogo yayizinto engisho. So lapho sengifake umkhulu nogogo lapho mfethu endaweni eyodwa wena mfethu yayizinto engisho ngoba phela mase kuchaza umlando wami ngaze kuyele ngoba phela usuke usungithintile ayichaze kamnandi ngoba ke vele mkhulu ekugcineni kumele kube nomuntu esimfonelayo kodwa ngiyangithanda ukuthi ngikuthi futhi nje ngomunye umbuzo ngaphambi kokuthi sifonele umuntu ngabo futhi ubugedla lokho ngabuza mfowethu ubugedla mkhulu kade ngenze nye research angazi nokuthi mhlawumbe inginikeza ama facts na ithi kuhlukene in 3 ways. Kunegedla lokuzalwa igedla lakamoya negedla lokwenziwa. Ngiyazi ukuthi wona lamagama ayazichaza kodwa mhlawumbe ngakuthi kusingenela deep nyana kancane ukuthi kuhluka kanjani lamagedla lawa ahluka kanjani. Mfowethu uyabona mokuthiwa igedla lokwenziwa ngiyabelieve ukuthi ngibelonga lapho mfowethu ngoba it wasn't a coincidence ukuthi ngibe umquli kagogo shuthi ngangakhiwa kwakhona ubuhlakani bomuthi enganginikezwa bona ngoba phela ugogo engayakazi athi ngisamncane ethi ngiyakufundisa ukuthi ube inyanga ngiyacabanga ukuthi kwaku wrong lokho mesho njalo kodwa ukungithuma kwakhe kwangenza ngayikhuthaza mfowethu ngamakhambi ngazi okuningi ngoba kwangeke mfethu ukuthi ngithi mina cha ngigogo ngeke ngikwazi ukwenza lokho ngithunywa yabo ngoba shuthi kwakukhonta eyibona kumina and futhi nakhona kwangeke ukuthi mengiqula imithi iminyanga ngingazi ukuthi yini ihlanganiswa nani ukuze izokhipha ini yayizinto engishoyo mfethu ngoba enye into esengayinothisa futhi nakhona ugogo esaphila wenokungithuma mfethu sukela ngisafunda eprimary ngigqoka nje ubhaka athi dlula endaweni kanje musu udlula ngebhasi ngoba ibhasi lakho liyaya ngasemakethe angithi dlula ngakhona ufike utshengise lo mama loya esake saya kuyena uyakhumbula ngithi mina cha ngikhumbula gogo khona lo mama lo esaya kuyena usamncane kodwa ufika umbuza igama lakhe usibanibani yayizinto engisho mengifika lapha emakethe ngihambe ngibuza umama ukuthiwa usibanibani bangiyalele kuthiwa nanga umama lapha nakhe mengifika
ngafika lapha ngithi mina ngithunywe ugogo uthe angikuvezele nali iphepha. Leli phepha lela lihleli kumina ngingalifundi. Kubhaliwe phela kumele ngifunde ukuthi yini. Phela ngithi umusa ingane uba curious. So ngilingi ngilifunda leli phepha, ngilingi ngilifunda leli phepha. Uyazi iminyaka lokufundana namaphepha ugcina ungasalifuni leli phepha leli usulibiza ngamagama uthi hayi ngicela unginikeze labathenga ngicela unginikeza icubudwana ngicela unginikeza ini ngicela unginikeza ubale mfowethu ngiyakutshela wena mfowethu kwagcina sekuhlanganaka ubuhlakani bemithi mfowethu hayi izinto engishoyo mina ke mfowethu ke uzubona ukuthi shuthi kahle ngangikhethiwe alikho ikhambe engilithinta lingasebenzi ingakho mfethu ungibona nginama testimony kunabantu mfethu abathinta amakhambi bezama ukuba izinyanga kodwa kuthuleke ukuthi cwaka mina mengike ngathinta ikhambi ngalibusisa ngalicelela kogogo nobabamkhulu ukuthi alisebenze likwazi ingakho ngithola ngikhuleka so mina ngingasho mfethu ukuthi ngigedla lokwakhiwa so umukhuluma mhlambe ngegedla lomoya ngoba esikhathini esiningi mfowethu abantu bomoya abathwasi mfowethu yes mhlawumbe bangaba khona abanye mhlawumbe abagcine sebewenza lawo ma rituals ngenxa mhlawumbe umuntu ufuna ukudlisa igobongo lomuntu onezithunywa zasemanzini noma onezithunywa zasemoyeni bese baloko mhlawumbe umbizo ngogobela wakho yayizinto engisho ngoba phela umuntu vele okugayidayo endleleni yakho yayizinto engisho mina mfethu ngagadwa izisalukazi so umuntu omoya uthola ukuthi igedla lomoya ilaba abagcine sebekwazi ukuthi umuntu uthola ukuthi usebenzisa abelusi umuntu uthola ukuthi uyahlola uyakubonela yayizinto ngisho kodwa akathwasanga and futhi nakhona akazenzanga izinto eziningi ezenziwayo mfowethu ukuthi azazi afike kuleyo level akadlanga lutho uthola ukuthi futhi uyaboniswa wena mfowethu uboniswa ngani ngamaphupho uthola ukuthi nakhona emehleni nawo kube ngathi konke ethakathi yayizinto ngisho so leli igedla lomoya lelo uthola ukuthi yonke lento uyaziqhamukela wena mfowethu bese emva lokube khona igedla lokuzalwa mina mfethu ngithi mhlambe a bit of both yayibona into engisho ngoba igedla lokuzalwa mfethu if ngempela awufundiswanga umuntu hlobo ngoba mina kuneminye imithi engafundiswa ngomuntu yabo nje amadliso waze nje idliso mina mfethu ngizakhele mina idliso la ngaphansi isibambelelo izonke lezo zinto abakhala ngazo kanje mfethu ngizakhele mina ugogo bengakaza ngitshengise lezo zinto ngizakha mina nje kufike kanjani mfowethu ngizakha mina yabona ngikutshela ukuthi even nanokucupha umuntu ukuthi mawukuthi uyakuthakatha umuntu sihambe siyomcupha singalibiza igama lakhe ukuthi yena megadla afika short uzohamba ngempela uzolibona itende futhi limile lapha hayibo ngiyakutshela mfowethu ngiyakutshela uzifundela wena ngikutshela iqiniso mina kunemithi engiyaziyo mfowethu yabo into engiqala ukuthi uzubona ukuthi iuniverse ikhuluma nathi iuniverse inokwenza ithuna yebo kungekho thuna yabo ungase uthola isituli isituli sime njengethuna yayizinto engisho mina ngiyengixakeke mina mekuthiwa khona abantu mfowethu abahambayo bayocela izinhlanhla esidulini into emenje ngethuna yayizinto engisho ingakho inyanga eziningi nezangoma eziningi mayifuna ukwenza into yokuganga noma into yokucupha ziya esidulini so mina ke buka ke into engiyenzayo ke mfowethu mengifuna ngempela ukuthi ukhuphuke yabona uma uzongena epassage lasemangcwabeni la ngenwa khona igate bese kuyahanjwa khona umsele bathi yini umsele ukuleyo ndawo le indlela ehamba wonke umuntu ukhumbule ukuthi wonke umuntu osuke emathuneni usuke ngayi kuyojabula usuke yokhala umuntu onyathela lapha izikhalo zakhe ibhlungu nayo yonke leyo so lo mhlabathi hawe owasemathuneni lo mhlabathi uyawuthatha bese uyahamba uyothola imvukuzane Ngazazi imvukuzane lezi ilwane lezi ezenza umuhlwe engathi umuhlwe bathini umuhlwe engathi umuhlwe zitholakala emathuneni nazo ungayi ethuneni lomuntu ngoba manje usuyathakatha thola into engathi uyabona ukuthi na ngathi nayi umuhlwe igcwele amathuna wonke uthathe lezo izilwane lezo uzibulale bese uyazihlanganisa nalenhlabathi uzidry
Ngiyokushayela esinye isicupho ke lapho ke mfowethu ke. Ngiyokushayela esinye isicupho lapho engizosihlanganisa negazi lakho, ngihlanganise angithi ngiqale ngigcabe. Mengiqeda ukugcaba lapho ngikukha ngani? Ngikukha ngelabatheka. Ilabatheka ngikukhe ngalo kanye nalomuthi ngisuke ngigcabe ngalo. Bese emva lokho ngizofaka lenhlabathi enalomuhle ngaphakathi. Lapho emathuneni, lapho umuntu ozoganga. Awuye emathuneni. Zonke lezi ikhalo abantu abasuke bayakuzona. Zicushwe la. Uthi wena uthi uyaganga ngalowo muntu uthi uyamgadla. Kanti vele usevele uqinile and futhi yena usekuthuma la. Izinto engisho bese le nto suyifaka esidulini ke lapho ke futhi mina ngiyengithande ukusebenzisa ukuze izinto zakho umuntu mekuthakathi ashesha ahambe emhlabeni kufanele ngitholele uqhakidi uphele endleleni. Oh, okay. Bese ngalokho ngizokutholela amafutha engungumbane. Ingungumbane isona silwane esilwelayo kuzo zonke izilwane ngoba even nebhube esimele liyayibamba lihlabeke lithuke izwa lolo. So wena uba yileyo nkinga umuntu mekushimethwa kugadla athuke izinto engishoyo mfowethu. Bese ngifaka futhi namafutha anesisindo. Anesisindo nje amafutha ebhubesi. Amafutha ebhubesi angena ebuhlela ngene ebini. Okay. Bese emva lokho ngizokutholela futhi ke amafutha endlovu. Indlovu ayishayeki. Ayizwa leyo nto le. Mfethu ayifuna ufundisa abantu izinto eziningi mfethu. Ngicabanga ukuthi asigibele phezulu kwaleyo nto oyifunayo. Ngiyakwazi ukuthi ufunani. Ifavorite part yami vele. Asihlale phezulu kwayo. Mfethu ukuthi namhlanje bathi so ufuna senze njani? Sikhulume ngama testimony. Yeah, sibafone. Akubo wena ko wenza kuqala ke namhlanje nje. Okay, ukusibusise mfowethu, ukusibusise mfowethu. Sithemba ukuthi idlozi lama ngeke lilethe down. Bazobamba mfowethu. Wena. Okay. Siyangena futhi sibhala testimonies. Sisazoshafula namhlanje. Ngicabanga ukuthi ngoba nako hayi. Okay, it's kanje phala ongaphala njengaleya phone leya. Yabheka leya nayo yona isho sino why. Ino why. Yeah, bhekisa ngakwi camera ke mfowethu. Okay. Bhekisa ngakwi camera mfowethu ngikubuke. Ngifuna ukubuka uphuke, sashafula. Ehla kancane, ehla futhi, ehla nje unyoko. Nyoka kakhulu nje bese uyacindezela, ucindezela. Sibone usingena kiphi. Nazo. Okay. Samfonele. Lotsizwe mfowethu uthi usiphathele. Hayi man, akuyona le. Usuyikhiphile, uthi ngikwenzele lento mfethu. Yabona ke. Uthi ngikwenzele testimony. Yeah. Nazo. Iyenzake mfowethu, enzake mfowethu. Nawa ngiyabona nama labels. Tshengisa nje le ya. Uyabona? Nyoka futhi. Nyoka ngoba la mancane, angithi sifuna ukubosha wonke amafoni. Nyoka nje, nyoka ciphiza ke mfowethu. Nazo ke. Sibone ukuthi singena kumuntu oright yini na. Boneleke mkhulu. Hayi awusike sizwe le ndaba. Hayi. Ekhaya bathi uphethe indaba ezimnandi. Ngiyathemba mkhulu. Kodwa yena ayibhale ringi. Okay. Hayi bamba. Okay. Hayi bamba phela. Thokoza. Hello. Alright salukazi. Ngiyaphila njani? Hayi si right nathi gogo. Lana sinento esishuthayo ka YouTube na gogo. And siyabona ukuthi uke wasinikeza testimony nasalukazi yabo. So bengingajabula ukuthi gogo usho ukuthi iliphi ikhambe lakusiza and futhi nakhona usho ukuthi kuhamba kanjani. Kodwa ungalisho igama lakho nasalukazi ngoba sifuna ukuthi kwazi ukuthi ubani uhamba bani yabo. Oh, okay. Sacela ubambe mhlambe 10 seconds. All right, ngibambile gogo. Bona. Mark. Ngifuna ukusuka emsindweni. Okay. Yeah. Ngiyazwakala? Yeah, ngiyakuzwa mina salukazi. Okay. Mina ngakhipha now too. Uqale phansi gogo ngizwanga. Ngithi ngakhipha ama testimony about 2. Yeah. Uthi awalandelananga mhlawumbe awunakanga ngaziki. Eyokuqala ngangisebenzise isithanda lotion. Hayi aboleyo ke. Nathuza nazo. Isithanda lotion. Angalindele kahle kahle ngoba inhloso yami ngoba ngangazi already vele ngangichazelekile ukuthi
sokudonsa abantu ukuthi uthandeke kahle kahle yabo kakhulukazi umuntu wesifazane uthandeke ngabantu besilisa umuntu wesilisa uthandeke kubantu besifazana ngithi injalo mina ke manje ke hayi ngiyagcoba kahle ngaqondile vele ukuthanda abantu besilisa kodwa ngangifuna yabo ukubonakala ngithande because ngangazi vele ukuthi ngizothandeka anyway hayi ukuthi vele ngishele kuphela noma ngangazi ukuthi kuzoba nogazi hayi kwaba yikona ukuthi ke sengiyaqala manje hayibo ngishelwa abesilisa ngishelwa abadala abancane hayibo gogo into edingajwayela ukwenzeka leyo yebo gogo kwaba yilokho isithandwa loshini kholela ngase ngithi khona hayi ngeke ngoba phela njalo ngisigcobile hayibo uyalandela nje mangisigcobile uthi ulandelwa inyosi ikholela ngasiphumuza khona ngathi angasigcobi namhlanje ngifuna umuntu ngempela lento yiyo ngoba ngathi ngiyaphupha ngangasigcoba ngahamba ongasondela umuntu ngangabingelelwa umuntu hayibo gogo ngathi hayi ngeke igame le hey wena gogo hey phela uyangazi izinto zentando gogo ehambe kishawe nasalukazi yabo ngasho ngathi igame le kushuthi mangifakile kuyenzeka mangafakanga akwenzeki hayi lokudlala kanjalo mangikuyimudi yokukhuluma noma ngimudi yokuthi ngconywa hayi ngangivele ngicophe hayi benjalo uzalukazi esibili uyangichaza eyangithusa kodwa ile combo ka500 leyo khipha ubumnyama nesichitho 9 days ngisho leyo khipha ubumnyama nezichitho na yonke leyo ayileyo yangithusa ngoba mina ngangihlose nje just ukuthi ngikhiphe anything ephathelene nokuthi mhlawumbe ngadliswa yena ngilele ngadliswa yena ngibhekile ngaboni ngeplate ngangenza yabo nakho ke sengigeza ngageza kwadlula u3 days yini mangaphosisi sengiqedile ukuyisebenzisa kwakulwesibili kwathi Friday kadla kwangena imali ingena imali isuka kubani isuka kumuntu owayengixoshe emzini hayibo uthi mina ngimfanele umfowabo hayibo ifamily member lena yangixosha yathi nje angithatha into zami angimfanele thina siyahlupheka ekhaya kanjani hey gogo bangixosha kanjalo ngahamba iminyaka ewu4 years ago kwenzeka lento le kwaba yikona ukuthi ngiyahamba ke ngayibuyela ekhaya ngayithathela ingane yami ngahamba lo sisi lona nangesefika hawu umuntu ngithumela imali nane ngithengela amaswidi hayibo uvelaphi gogo indaba eyigaga uvelaphi yazi kwayena angiphendula ngakuye ngoba ngavele ngathuka ngabongisa ingane ngathi akuvele kubonga ingane yazi gogo phela uma ukhuluma kanjena wena gogo yazi umuntu umeke wahluleka ukwenza into ade efisa ukuyenza noma induku abuyela kuyena ngoba phela kulomuthi ngibuye ngafaka nempindo wona gogo kunempinda kule mithi le so shuthi kungenzeka wena salukazi ukuthi white mate uthi kwabuyela kuyena wathuka wafuna indlela futhi nakhona ukuthi axolise kodwa manje amazwi awaphumi so manje njengoba engaphuma amazwi wagcina esenza ngezenzo wena gogo ukuze nawe uzothambisa inhliziyo ngoba shuthi wayitshela ukuthi mhlambe idalwa zakho seziyalwa noma mhlambe wayitshela ukuthi mhlambe usuyaphindisela ngoba usukutholile so wafuna ukuthi nibe nobudlelwane ngoba phela ukhumbula umthakathi unjengesigebengu isigebengu asifuni ukutshontshela so nomthakathi na akafuni ukushawa uyazwela Ay shuthi wavela phelela amazwi washawa ilento yamshaya kwaba ukuthi manje usebuya ngezenzo wayithola into ayayifuna iloko nje mina engakusho ngiyabonga mkhulu ngiyabonga kakhulu ngiyaza ubonga kodwa hayi mina ngoba ngikhuluma nawe ngqo hayi and mina nawe sazohamba le ndlela kuningi ngisakudinga kuningi ngeke ngidedele sisaqala hayi
Lungile salukazi nami ngiyajabula musu usho kanjalo yabo ngoba phela unikeza nalabo abanye ababukayo ithemba and lelo themba lelo wena salukazi ithemba elibalekile ngoba wena gogo izinto esezenzakalayo kulomkhakha wethu ukuthi abantu abaningi manje sebegcine sebedlala ngabantu bengabasizi bethatha izimali zabo so manje imisebenzi yobaba mkhulu isiyashabalala so njoba senza kanje sinifonela no wena gogo suke senzela nje ukuthi ke ithemba libuye nakulo suke ebuka libuye kwanami ngikhuluma nawe nje nami ngomunye wabo ngoba ngikwancoba nje manje ngikwancoba kade sengidlula ezinye ibonye ngiyibize ngingena ngiphuma ngena ngirojwa kuthiwa ngikhipha imbuzi ngikhipha inkomo wena mkhulu uyabo so mina ngijabule kami nje amapholo amankosi yami oyeka ngisusa ngaze ubuyisusile hayi gogo hayi ngiyajabula mokunjalo salukazi inkosi ibusile kuyimanje nje ngiyabonga nami nje kuyimanje process ngikuyona le makhamba akho nje nginawo wonke and lokhu ngithi nje kancane yabo nje iprocess ngikuyo manje ilene eyembiza yama female ka 5 days le fe ngiyibilise hour no half hayi yabo leyo ngiphuza yona ke every morning ke leyo half ugade ungakhulelwa gogo lapho eyiphela lapho hayi ngempelani hey wena gogo umeke washaya nje lapho phela hayi ubaba seka phela lapho uyashisa yabo nje nakhona nje ukuzwa nje usegazini yabo le nto le into eclinicinya phela leyana wona gogo nje umeke wangena nje ngaphakathi kuwena nje yonke into eyathi inkinga iyaxazululeka ngalela khambi leliya ngoba even nabantu abangayithola izingane bayithola ngaleya yazi mkhulu kuno 2 days ngisebenzisele lento yabo uma uthi clinicing ke angazi noma into engafuna ngikhulume lento ku YouTube hayikhuluma ku-Pentiliner khona into ephumayo iyaklina manje iyaklina nje gogo khipha ukungcola konke uzobona after a week kanje uyobe usuchama umchamo omhlophe and nakhona futhi mawukuthi umuntu adubona ama discharge nani ayobe sephele wonke ngoba ungathola ufuthi nalokungcola lokho okuphumayo mhlawumbe kwakuyinto owucushwe ngayo ngoba ukhumbule phela ukuthi nedliso liyaphuma ngoba phela vele nje kuba bosekhaya sethi ngiyanuka nje mhlawumbe kuphuma kona lokho ukungcola kuyaphuma qinisela ke gogo ke lapho qinisela ke lapho gogo shuthi isichitho wafaka usona isichitho sangaphansi Siyaphuma manje ngoba usho nje ukuthi nje into yeclinicing iyaphuma manje le testimony yes3 shuthi testimony yes3 yeza ke manje S4 S5 S6 ngiyazi hey gogo ayikho inkinga salukazi ngijabule kakhulu ukukhuluma nawe gogo yeza yebo mapholo thokoza gogo thokoza gogo hayi hayi mfethu uyayizwela nawe shunquthu lifethu kushunquthu ngicela ukumkhetha lo mfethu omunye mfethu ngicela ukumkhetha nami ngizoyenza njengoba wenzile sivezela ikhamera niyabona lapha ngithi ngizothi ngicela ungicheckele la mfethu ngizothi ngithi ngingene la phinde futhi ngingene la phakathi inside phakathi size bathi abantu bashaya nga2 nga3 ama testimony hey sibo okay ngona ngoba iyaring hawu ogcina lo hey uthi abe ogcina kamnandi siza ukuthi usiphatheleni sona sesifalana siphethe Ay, shame. Ay, simiyeke. Singene komunye. Sibheka omunye. Testimony. Okay, so bazobheka lapha but singacipha ngingene. Phinda futhi. Ngingene. Phakathi inside. Samuzaka nje. Siphatheleni. La bamnani ngoba bayaring shothi kule phone banedata. Banedata kule. Thokoza gogo. Yebo mkhulu. Khehla lami right salo na khehla lami.
Yebo mkhulu ngiyaphila. Nami ngiyaphila mfowethu. Yazi lana-ke mfowethu sishutha lento yaka-YouTube and manje njengoba ngikufonela umuntu owakwanginikeza i-testimony phambilini. So njengoba wanginikeza i-testimony phambilini ngifuna mfowethu ukuthi ungitshele ukuthi liphi ikhambi walisebenzisa and kuhamba kanjani kulelo khambi. And kuhle futhi ukuthi umuntu wesilisa ngoba hlezi kubamba abantu besifazane. Awusichazele mfowethu ukuthi ngakusiza kaze ngagcina kuphi. Lokhani special esasu-250. Awuphinde mfowethu ngathi ukhathile lapha. Yebo mkhulu ngangithenga ispecial esasulokhani u-250 lokhani ngihlala eMaritzburg nganginenkinga yoma wengane ukuthi kade ngingina-2 years Ungamboni. kodwa ngisamthanda uma wengane kwakukhona isikhafulo bese kuba khona iswash esipinki nani nento yokugcoba iloshini kodwa nje ngasebenzisa isikhafulo-ke lapha-ke yabona nje weekend uyeza mkhulu kade agcine pha uyeza Hayi ngathi nina nizoyenza enye ingane nje yini kusole mfowethu. hayi ngeke siyeze mkhulu ngixakekile ilokhu into mkhulu isengiyiqaphele lana njengoba ngidayisa hayi mkhulu kuyadayiseka. Uthi usebenziseni lapho? Ngisebenzisa uphinki khona isilokhana esiphinki iswash esasiphinki. Phela lezo sibuye sikudonsele nabantu besifazane phela lezo. Ngoba esothanda. Ngithanda kanzima uma ngingena esitolo emathilini. Uma ungena esitolo? Emathilini ngithwala kanzima impela. Manje inkinga yami-ke angikho-ke lapho-ke kubona kodwa nje ngiyabona ukuthi hayi. Angathi unokuthandeka. Yes mkhulu. Abakuhluphi laba ngathi omama abanemali kanje. Ngaphela labo uyababona labo uma usebenzise leso siwasha bayahlupha. Ngitshela ukuthi mina mhlambe ngoba kade ngazi nukhona kade ngifundisa nusa-retire. Nje ngoba engazi yini lokhu njalo ungifuna 900 nge-weekend esiphuma kuyona. Ngoba wathiwe iy'nkinga zami esethi hayi nawu lokhu njani othenga oplastic musuyeqala. Ngabe ngithi gadla manje basuke bazongijaja lapho ukuthi ungathi uze lo ma wengane manje futhi nakhona umkhulu sethi manje ungene kulo othi ngiyithulele mfowethu ngoba phela ekugcineni uyazi wena ukuthi kumele kwenze njani. Hayi mkhulu ngiyazi ukuthi mina ngidingani ngidinga yena nje umhluma pha wengane. Bese mhlawumbe ngibona-ke after. Ngiyayithanda leyo nto mfowethu ngiyayithanda ngoba vele mina mfethu into engisuke ngiyenza wena mfowethu ngisuke ngiyayisholo nje mengithi ngabe ngithi gadla into engisuke ngiyenza mfowethu ngisuke ngenzela wena mfowethu ukuthi esikhathini esiningi izingane ezizalwayo zingakhuli zinganabo abazali behlukene yayizwe into engishoyo ukuze kuzokwazi mfowethu ukuthi izingane zingagcini sezihlala emgaqweni ngenxa ye-trauma ezayibona kubazali mfowethu. Ngiyajabula mfowethu ukuzwa kumuntu wesilisa lento mfowethu ngoba abantu besilisa habe beflathela mfowethu inhle nje lento eyishoyo kumina. Enye into-ke mkhulu lapha ngicela ukuyibonga-ke ngiseMaritzburg wena useGoli kodwa into yami yafika nje. Mfowethu. Kube khona iy'tori into yami yafika nje ngayisebenzisa. Ngiyabonga mfowethu ngiyabonga ngoba nalo oqalayo ukuthi angibone mfowethu osafisa ukuthenga uyamnikeza ugqozi lokuthi kahle kahle shothi le ndoda le ayidlali ngabantu and ayibaleki nezimali zabantu iyalekelela ngempela and iyafisa ukuthi usizakale mfowethu. Ngiyajabula mfowethu ngisazophinde ngigcizelele lo ngiyajabula mfowethu ukuthi uyayisukumela i-relationship yakho noma wengane ngoba mfowethu akuvamisile ukuthi abantu besilisa baye ngaleyo ndlela mfowethu shuthi uNkulunkulu ngathi angakuvulelela amandla mfowethu ukuthi ukwazi ukwakha umndeni mfowethu nibe nekhaya elifudumele azanikeze imali ndlondlobale niye phezulu ndawonye mfowethu. Yazi yangijabulisa lento oyenzile. Ngibonga kakhulu mkhulu ngisalo ngicuthile nje egroupini ukuthi makhona special engisidingayo ngihlala kusona ngoba lokhu ukhona impela umehluko mkhulu ngoba ngisho imali ngiyaba nawo manje. Kade ngiye ngihlale ngisho lokho u-10 rand ingabi nawo kodwa manje nje hayi imali ngiyaba nayo. Hayi mfowethu hayi amazwi akho mfowethu amazwi akho asengigezile mina ngicabanga ukuthi ngivele ngivale le show ngiyozilalela manje usuku lami usulenzile mfowethu.
Ya, hayi inkosi kubusise mfethu, uqhubeke njalo mfethu, ube indoda, ube insizwa lo yiyona mfethu. Yebo mkhulu, ngiyabonga kakhulu. Thokoza. Yebo mkhulu, thokoza. Hayi mfethu. Mkhulu. Siyinsizwa siphelele kodwa uyabona kunento engiyifundile kulensizwa. Ukuthi mfethu ubudoda abukhulelwa. Yayizinto ngisho ufunda uzufunda ngisho nakuma customer akho owalekelelayo. Ngoba uyabona mfethu siyindle emnyama. Sibaningi mfethu esinganabo obaba. Obaba baqhelile, obaba babalekile, obaba sebashona, obaba bashona bengalenzanga iqiniso emhlabeni. Yayizinto ngisho leyansizwa nje obikhuluma mfethu, ikhuluma into ezolekelela nalo sefisa ukubaleka kuyimanje. Ayizinto ngisho ingakho ngithi lama testimony sometimes uNkulunkulu mfethu unokuhlala entweni lethi khumbula ukuthi ngiyayikhuluma lento le episode ukuthi uNkulunkulu unokufika hlala ngoba yabo lamazwi alendoda la ayakha kakhulu futhi ayakha mfethu nendlela futhi umbono uzimisela ukuziphatha ngayo uyambona ukuthi uzimisela ukufocusa nje emndenini wakhe akumndeni okwente nqabe isikhathi mfethu angazi wena ukhona amazwi ofuna ukwashiyela abantu lapha namkhulu engawashiyela nje amazwi engawashiyela abantu awusisi ngizwile testimony la usisekhala ukuthi futhi bekancongoma bengakhali ethi usebenzise imbiza yamafamily umkhulu ushilo ukuthi istove lapho sihlala 66 so yenza kanjalo ungalokho khala ukuthi ushiya ngamadoda mkhulu phambi kokuthi sivale asibe sibakhumbuza ukuthi sisebenza kuphi namadate wey'peshali. Okay mfowethu lana ke siba nezipeshali from umhla ka1 umhla ka5 umhla ka10 umhla ka16 umhla ka20 umhla ka26 bese kuphinde futhi naleya nyanga siqala kanjalo sithi 1 kuyanyuka but ke mfowethu la sikhona sise Soweto eBara Mall phakathi eMadam Teresa la kulabo abaseSoweto abazi la kwakuyi Home Affairs khona and then kulaba abaseGoli siyabadilivela mahala sidumisa imoto wena usende location usende i-proof of payment sifike qathatha la ohlala khona ngemoto yami ifike ikudilivele ngabasebenzi bami bafike bakudilivele bakushiyela i-products awudingi ukuthi uzoshaya i-queue uzoma la uyanikezwa i-first class service ulethelwa umuthi ekhaya uxakekile ngimali yakho nje encane bese mvala kulaba abaseThekwini Cape Town nazo zonke lezi indawo lezi mfowethu ezingaphandle kwaseGoli siyabakhoriyela usho nje uPep oseduze kwakho ufaka imali yakaPep with either u60 or u110 bese mva lokho siyakukhoriyela ukuthi mfowethu nakhona unonga ngiyaxolisa ukunqamula la ku60 no110 kuya ngokuthi i-product yakho ijahe kangani so kuya ngokuthi ijahe kangakanani ngoba kuleya 110 mfethu 3 days lo 60 rand it's 7 days to 9 days yabo so le enye it's 3 to 5 days yeah so injalo nje mfethu yeah ngiyacabanga ukuthi ke akukho kunye engisangakusho umsebenzi usuyikhulumelile wona injalo yebo like share subscribe comment thokoza